Ngelithi imali-ke la ngilala khona kungishukele kakhulu ngangokuthi uma ngabe uNkulunkulu owangidala kulo mhlaba uma ngabe eseqala yangibusisa, abaningi bobese bethi ngithwele, bobese bethi ngithwele ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukushintsha impilo yomuntu. uNkulunkulu uyakwazi ukushintsha impilo yomuntu ayibuyisele esimeni sayo njengoba emdalile. Uyabona ayikho into ebuhlungu njengokuthi ulale endlini ekuqhaqhaza khona kanjani. Masuphumelele aqala basho bayakhuluma bathi hayi uthwele wena, bathi wathi inani. Mina kuphenduka idama ukube nje endlini engilala kiyo. Uba nje. Yabo? Igama lami nguHlomlana waNgubane, ngihlala endaweni yaseThembalihle Esikhothi. Bhuti wami ngicela usizo njengoba kunemvula kanje kunzima ekhaya. Engangokuthi ngilala kwamakhelwane njengoba kusanezulu kanje futhi angazi ukuthi kuzokwenzakala kanjani, kodwa bengicela usizo. Angikuqoli njengoba ungibona nje ngenza lokho othe ngicela ukwenza. Nakhu izulu uyalibona nawe liyana, ngikwamakhelwane njengamanje ngilele khona.